Kristu inkosi. Ngicela abazalwane sidlulele kolunye uhlelo uJesu Kristu inkosi. Ngizocela abanobufakazi egameni likaJesu Kristu. Ngicela ukwenza kanje ngizohlabelela nebazalwane. Then abanobufakazi bakhona bazophakama then kuzoba iline la. Mangisuka la usho ukuthi wokuqala uzongena afakazi. Bayiqeda ufakazi uzohamba so ayihlale endawanyana. Amen bazalwane. So ngicela ukuyikhansela into yokuthi umuntu aphakame sekurecord no record azofakaza ohlala phansi ukuphakama umunye. Ngiyaqolisa abazalwane uJesu Kristu inkosi. Sibele na YouTube kuvele kahle. uJesu Kristu inkosi. So umuntu onofakazi uzophakama bame iline la oqedileyo omunye uyangena sihlala phansi so asidabula uJesu Kristu inkosi. Bayabonga wena baba nendodana kunezimo eziyimfica ezinzima ebese ngibona abazalwane ngithole uncedo ngithole ukulekeleleka esimeni engihluphekile imiso ngibonge neziyalo engiye ngiyithole kuye umzalwane uSister Paul. So kunezimo ezithi mayifika empini ayi sishakile zifika kuhlabe kuzweni bese ngiyakhala kuyena ukuthi hayi Sister Paul phela kuso angiqandi ukuthi hayi mawumzalwane angimelanga uvumele kodwa wena qhubeka kanje ngenxa yesimo esuke ngibhekene naso ngimtshele ngizama indlela yokuthi ngizikhave mina ukuthi ayibone lento engisho ukuthi mina ngifuna but akwazi ukungiqanda ukuthi yazi thina ngoba sithi singabazalwane kumele kubonakale sikuphile lokho singashintshiswa isimo noma shintshiswa abantu indlela abasiphetha ngayo kepha thina kumele siqhubeke sime njalo. Ngizobonga kakhulu ngethu Jesu Kristu inkosi ngoba ezinye izimo mazifika kimi bengingakwazi ukuzithatha indlela right bengibuye ngihlobuke kodwa ngokuba khona kwakhe eduze kwami angikhalimi akusafani sengiyakhona ukugwema okunye ngikwazi ukwenza ngendlela. Ngizobonga kakhulu ngiyafisa ukuthi naye angaphela amandla ngoba ngisewumntwana ocathulayo kulolu hambo. Ngiyabonga kakhulu ngibonga uthando because ezinye izinto angikhona ukuzenza angikhoni ukumelana nazo but ngoba khona kwabe eduze kwami benomamngwane
ngiyakhona ukuthi ngikwazi ukuqhubeka nempilo. Ngizobonga kakhulu ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Bekumele ngibonge emavikini adlule ngenxa yesimo ebengizibona ngikuso, bengingakwazi ukuzoma ngizobona. But osukwini lanamhlanje ngizwile ukuthi ngizokwazi ukuma phambi kwabazalwane. Ngibonge kakhulu. Ngicela futhi ukuthi bengaphela amandla. Ngiyethemba ukuthi uNkulunkulu unesizathu sokuthi angibeke phakathi kwenu, and izimo engibhekene nazo ngiyazi ukuthi uzozayidlulisa. Ngiyabonga. Jesu Kristu.